Bafowethu njani? Angiphilile bafowethu. Ngibhlungu bafowethu omoyeni. Nginenkinga naba abaculi bakaMaskandi abathathu. Bafowethu ngicabanga ukuthi nonke niyazi into eyenzeka kumina mhla ka-8 December 2024. Kwakuyisonto, ntambama, ngithuba zabo 6. Into eyenzeka kumina. Kunaba bafowethu anginankinga uma abanye bena ukuthi vele baziphuphu enough lento ukuthi bangayenza ijoke. Kodwa hayi abantu abangabaculi bakaMaskandi. Yabona? Leyanto yakulimaza umoya wami, even embenini wami akekho ongidlalisa ngaleyo nto leyo ke. Akekho ongidlalisa ngaleyo gama leyo ngoba bayazi ukuthi leyo gama leyo lishoni kumina. La ngilimaza kangakanani mina. Abangani baba baseduzane nami akekho noyedwa ongidlalisa ngaleyo gama ngoba lento angiyifuni. Angiyifuni. Ivusa lonke usizi, wonke umunyu, isithombe esenzeka on that day. Kodwa khona abaculi bakaMaskandi lento abakwazi ukuthi bakhulume ngayo esihlangana leni. Bene following eningi engaka ba spreader those things ukuthi mina Mgibe angiqhubeke ngihetheke. Kwafa umuntu on that day. Mangichaza mina into eyenzeka lento yenziwa ijoke. Nginenkinga ke la bafowethu. Mtumazi Mhlongo eMtibatoba washikishela mfowethu ngukhonzile mfowethu. Nginama video akho la ukuthi kwami ngikhombisa ukuthi ngikhonzile ngiyakuthanda Mtumazi Mhlongo. Kodwa wena ukwazi ukwenza ivideo, ukwazi ukwenza into ku Facebook ubhale ukhulume ngophuthu wena. Umculi kaMaskandi uyi-public figure as you are. Ukwazi kodwa wena Mdumazi ukuthi uhambe uzokhuluma ngento eyangiphatha kabi mina, ngakhala mina kwabhlungu, ngakhala for days. Wena uhlekisa ngayo wena Mdumazi wena. Ihlaya wena Mdumazi. Mdumazi akaze kufike kini Mdumazi. Ngeke kufike kini Mdumazi. Mdumazi ufuna ukufitha. Ufuna nawe ube seyintweni ngento embi ufithe. Wena Mdumazi wena wahlelwa intombi wena wamemeza wafonela Lady D okhosini wena ukhala wena esehlile uzana uthuthana. Lonto leyo umuntu owakutekitisa ngayo kwaba umjito owudlala naye lapho ke unjoko wena nongcofana naye uyena umuntu odlala ngayo thina abanye sathula. Wahlela intombi wena ngisho ingoduso ayesho umfazi intombi wakhalisa okwe ambulance wena Mdumazi wena nezitho ezinkulu azothi umuntu esifazane okhulelwe ophethe iBP. Wena Mdumazi wena namhlanje uzoklifi uphuthu lamasimba lolo. Ngiyafisa ngathi uthi kini kwaMhlongo kungefiwe Mdumazi. Ngiyafisa ngathi kini kungefiwe. Maganga Thishela Mfunga Mlotsho emahlabathini. Ngabe ungaceza noma wakuphi ngabe Olundi. Mfowethu I'm very disappointed mfowethu on you. Nekhanda sazi ukuthi isondele Mbongolo. Mfowethu kuwena mfowethu ngiyaphoxela because abantu abalandeli bami bayazi ukuthi igama likaMaganga alipheli emlonyeni wami. Ngikhonzile mfowethu, ngiyakuthanda Maganga. Ukwazi ukwenza nawe ivideo ukhulume ngophuthu. Into eyangilimazayo mina Maganga. And as close as we are mina nawe, kodwa ukwazi wena ukuthi ukwazi ukuyobhala ukukhuluma into ngami. Uzama ukufitha Maganga. Uzama itrend. Maganga uyasebenza mfethu ugrand indoda. Awudingwe ukuncetheza indoda emculweni ukuze uzoba right mfethu. Umnandi uyahola njalo mhla 15 indoda wena usukuhola. Kodwa mfethu lento owayishoyo mfethu ngami ngokuphatha igama lophuthu. Ngifisa kwazi mfethu lento mfethu angaze mfethu ngizendoda ngiyithanda. And ngiyacela mfethu indoda ukuthi uyiyeke. Ima kwenzeka even that video ngicela ukuthi uhambe mfethu uyisusa. Ngiyakuthanda mfethu.
and ngeke ngikhulume mfethu izinto ezombhedo ngawe because ngikukhonzile mfethu. Kodwa wena ukwazi ukuthi wena ukwazi ukukhuluma ngento eyangikhalisayo yangondisa ngaluze iweight mina. Uhlekisa ngayo magama. Kuzoba yinawo umboqo lo nemhlathi emide neqhoma uthiwa yini navigator losiphupho kuleso esihlala ko live ebusuku ngo11. Angikwazi ke wena. Angaze ngisho ingoma yakho eyodwa. Ngeke futhi ngikhulume lutho ngako ngoba angikwazi nje. Kodwa nje engifisa ukubuza mfethu akufiwa kini. Wayibuka qala ivideo yami le engayenzayo ngaphambi ukuthi uzobhala la masimba la awubhalile. Wayibuka ivideo wakubona ukulimala nokopha kwenhliziyo yami ngaphambi uzobhala ngodoti lona uzena wabhala ngawo. Ngifuna wazi wena mfana wena levike wakhona lo mpoqopoqo lo ukuthi lonto iyangilimaza mina. Wena njengeciko lika maskandi akumelanga uhlale ngezinto enjengalezo ke ku social media. I hope ukuthi uyangizwa. Lonto bafethu iyangidina namanje futhi isangidina namanje. That is why umuntu engimbona WhatsApp naye post immediately I delete that person's number totally. Qhubekani madoda. Ngibonge bafethu kubaculi bamaskandi engakaze ngibone post ngabo enophuthu. Bafethu ngiyabonga uzwana nami nokunderstanda into yokudlala nento engamele ukuthi bafethu kudlalwe ngayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Kubo bonke futhi abangakasho lutho ngophuthu nizinsizwa bafethu ngiyabonga. Angeke lonto ngizoyimela ngoze ngife bakumele ngife. Lokho ngifuna angeke ngihlekise ngamasimba mina. Umbhedo kimi umbhedo. No matter ukuthi usho ubani umuntu omkhulu, nonsense remains nonsense like me. School out.